Yebo ngiyaqhubeka. Hayi nawa manje. Ukubona Perfect TV emakhaya ngiyaqhubeka igama ushaphatha ngamanqele kuqaphathi bahlanise ile ngiyabona konakele njengamanje bathi ngibhesi inkosi yami okay wabantu sebenzile charismateni konakele bafethu uyabona ngiwesizwe wa TikTok now namhlanje umzimba wawo okay wabantu kusemukele Perfect TV sibonga isikhathi sakho kumdala bakelele bafethu cha like anosifundeni la isodlala khona siphansi sesifikile bafethu ukuthi nqambu njengoba nami bababi bafethu isikhafu zosithatha mhlawumbe isikhafu kusho njalo hayi ngiyathemba hayi hamba naso siyaphesheya kothubela manje masiqina kanje ngezobhekana lesikhafu phela vele kusihamba hayi nina ngoba bengalindele ukuthi ngizokhuluma se-TV kanje kodwa kaya sibonga bafethu abantu noma bengakafiki kahle kodwa ngesithembu bazothemba impela njalo mina masiyaphesheya kothubela sekhaya wangahlala hayi samba kusho emanina ngibona kunjalo ngiyisiphinda ukuthi umkhaya kodwa ngifuna siwele bafethu asibonge asithemba ukuthi umdlalo uzohamba hayi kubonga mina bafethu kodwa ke nalaba ngibabona hayi abamadoda noma kuyoboshela inaba hayi ithi abanye bakhona la endaweni babuka phezulu bebona amatekisi engakafiki owase bayabona manje sebezophuma abo utrafoya babuya futhi uphethe isikhathi zami bonga mina bafethu ayikabafethu sethe kwindaba bafethu e-stadium la bafethu ayikabafethu niyabona yena ninsimbi bafethu nazi insimbi bafethu ikhona nasempangeni bafethu ezasethekwini nasebheza segoli bafethu siyadlala ke la bafethu sodlala la bafethu ayikabafethu sifuna bafethu wonke umuntu ajabule bafethu imoto yakhe siyibonise iclean kangakanani bafethu iwashwa kangakanani imoto ize la bafethu sizoyibona bafethu asixekile bafethu ayikaba bafethu asixekile bafethu asixekile bafethu ayikaba niyabona nibafethu hlena amaplanzi kubuhlungu kakhulu unzima kubuhlungu kakhulu nangu noska ukhona naye la bafethu uyimele bafethu nangu uska bafethu ukhona bafethu axekile naye bafethu ayikaba bafethu uhamba naye imoto yakhe uska bafethu naye imoto yakhe nazi imoto kaska bafethu naye bafethu sondela naye imoto kaska bafethu bafethu ngixekile bafethu sijabuleni bafethu sibuke imoto ezinhle bafethu ayikaba ngiyabonga bafethu ngizokwenza number plate ngisebenza ebhenji bese bofika ngikwenza number plate bafethu angixekile bafethu enziwe mina buwa mahle kanjani enziwe mina bafethu hayi mina bafethu nawani mina amahle bafethu ngiyabonga bafethu ngiyabonga ayikaba bafethu Sofia sokusupport bafethu sho nani bekrens sho ngiyayithanda ikamera brother ngiyayithanda bafethu ayifika unzuzo wena nondaba ezisa bafethu hayi bafethu kubuhlungu bafethu niyabona uzobona ismash ngathi
Kuben ozobona smash Kuben buka Nobese buka kuqhubele kanjani bafethu buqhubele ngeke ubabone phakathi bafethu ifika unyamboza nondaba ezisa bafethu hayi kapha bafethu Muphi unyamboza muphi unyamboza ufuna nsuso nami bafethu nangu nabafethu nangu nabafethu nsuso la bafethu hayi kapha hlelo okay la bafethu hayi kapha nangu ndaba umnikazi wasevele wacasha cabanga usevele ngibalekela umnikazi wayo sabe ikhamera sevele ngicashela umnikazi ayesna athi ngimcinga endaba sitha oza ngapha bafethu ubalekela ibhoti yakho bafethu umnikazi le woza ngapha buke bale kuyahleka usabe ikhamera bafethu lo manje hayi cabanga unemali bese uthi sabe ikhamera bafethu andaba sithi cabanga osekhaya bafethu isibongo osekhaya nangu ngabale bafethu nangu sibuye awubalekile hayi woza ndaba sithi woza ndaba sithi woza bekubona ndaba sithi hayi kahle bingelela kuphela ndaba sithi sengibizile ndaba sithi cala bingelela ndaba sithi ngiyacela ndaba sithi hawu inhle nje imoto yakho ubajensi manje iqhubeka kanjani hayi bafethu uyasaba hayi bafethu uyasaba bafethu unemali Thank you.